sanibonani babukele emakhaya ngisahleli nayo intombi yakwaZondo eceleni kwami ngiphethe ubaba uMgube sawubona baba kunjani? Yebo sawubona njani sisi? Ngiyaphila bengisacela baba uzazise ebese uchazela ababukeli ukuthi sikuphi namhlanje senzani la. Igama lami nguAli ngigeza la kaMgube. Namhlanje sila eRis Park sizodlala uShameni sizogijima ngenqina siyifolo likaMaskandi. Sesigijimileke nokho bajabula abantu. Into esifisa ukuyibonga kakhulu sifuna ukubonga uMC umlungisi Mabaso kanye nekomite abahlele nalo lengoma enkulu kangaka futhi enhle kangaka base bathi mabeyihlela base bekhumbula ukuthi kukhona oMaskandi abasuka beze beba oMaskandi nje babekade begida ingoma. So mangabe sekunengoma enkulu kangaka base bekhumbula ukuthi kufanele ukuthi oMaskandi nabo bebekhona bebe ingxenye yale ngoma behlangane bamacika ahlukahlukene. So oMaskandi ke sihlukahlukene asikhulelanga endaweni ezifanayo kodwa kuyasihlanganisa kakhulu ukuthi sithole ithuba lokugida ingoma sibe ndawonye futhi kusenza sazane kangcono so oMaskandi. So nje sibonga kakhulu kuMC umlungisi Mabaso nethimba lakhe lonke namagoso onke abe ingxenye yale ngoma. Siyafisa futhi ukuthi engathi abantu bengayithakasela kakhulu nangonyaka ozayo ikwazi ukuthi iphinde bekhona. Siyacela futhi ukuthi abantu abehlangene bebaningi kangaka nje beyiphathe kahle abantu noma sekuhanjwa sekubuyelwe emakhaya bedrive kahle singezwa njengoba sihlangene ngenjabulo singezwa sesizwa okungasasijabulisi futhi bengahlukumezani bengabika abantu abazokhiphelana izikhali. Ingoma ke inhle ngokuhlanganisa abantu ibenze bazane kangcono. So nje sibonga kakhulu abahleli balomcimbi wale ngoma ngithi nje uNkulunkulu ababusise ubuciko bengoma ke lobu esikubo namhlanje. Siyabonga kakhulu angazi ngakhuluma kuze kusekuseni. Akunankinga baba ngiyeza siyabonga. Bengisacela baba ukuthi uchazele ababukele emakhaya nabalandeli bakho ukuthi ikuphi abangakulindela kuwena like kulonyaka nje. Kumina njengoAli Mgube kulonyaka ikhona ialbum yegeza la kaMgube ekhona iyatholakala einkundleni zonke la kutholakala khona umculo kanti ngibhizi njengamanje ngihlela ukungena estudio ngenze lento engabathembisayo yona ukuthi sizoyenza sinocela simnike bengayilindela izoqhamuka nje before unyaka kuphela. Kodwa engingezukwazi ukuqinisekisa njengamanje ukuthi sizobe sibaphathele ingoma ezingaki kodwa kukhona into okumele ukuthi beyilindele esizoyenza nocela simnike ezobakhumbuza lezi ayikhathi esahlangana ngazo nocela simnike ukuthi kahle kahle thina sifike emculweni sama SAP safika siphetheni futhi sisayiphethe leyo nto ayikakaphumi kithi namanje. Alright baba ngiyabonga. Bengisacela nombuzo wokugcina ukuthi ulanga la namhlanje kuwena lisho ukuthini? Ilanga la namhlanje kimi lisho enkulu injabulo ngoba lisho ukuthi abaholi esinabo abasikholayo ngisho kuhulumeni nasenhlanganweni nje zepolitiki abasikhohliwe thina abantu abenza izinto zamasiko ngoba ingoma iyinto yesintu iyinto esihlanganisayo siyigodi ngegodi nje basiyila eGoli nje kukhona basolundi kukhona basemsinga kukhona basenquthu kukhona basenkandla sihlangene ngobumnandi. So lolu suku la namhlanje kimi lisho lukhulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu baba isikhathi sakho. Kubonga mina mntaka baba. Inkosi ibusise.